Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Namhlanje ngiyathanda ukuthi ngingene kulesi sifundo kakhulu sezothando njengenceku yenkosi nge-information enginayo ngiyocela ukuthi ngisize abanye abadinga ukusizakala because out there vele sibaningi asiphile endaweni ezifanayo. So siyadinga ukuthi if kukhona ne-information ethile avezele abanye bakwazi ukusizakala. So this is what I'm talking about today, ukuthi usiza ngani ukuba sothandweni nomuntu okholwayo nize nifinyelele emshadweni, noma kusiza ngani ukuthola umuntu okholwayo ugcine usungenelela emshadweni. Alright, okokuqala sizokhumbula lokhu ukuthi uma umzalwane, isymptom yokuqala ofanele ubonakale ngayo ukuthi awukwazi ukufuna uthando noma ufuna ukushada ube ujola, because lento yokuthi umuntu athi ubheka umuntu azothandana naye kanti ubhizi uyayijolela, because lento ithi awukwazi ukuthola umuntu unaye umuntu, because uma uya kuNkulunkulu uthi ucela umuntu, uNkulunkulu njalo uma ebuka wena noma elalela umthandazo wakho ukubona uhamba nomuntu wakho. So ayilula-ke leyo nto ukuthi kube khona umuntu ozomthola because vele unaye umuntu. So uma kuya kuNkulunkulu awuyiceli into nayo, ucela into ongenayo, and you make sure ukuthi indawo leyo osuke udinga khona ukuthi uNkulunkulu afake lowo muntu noma afake isidingo sakho khona uyenza ibe clean, ibe empty, ingabi nalutho, then ukuze uNkulunkulu asibone isidingo sokuthi lo muntu uyadinga ngempela, because uNkulunkulu akayena uNkulunkulu wokuthi fanele atshelwe yithini ukuthi sengiyithole intombi nansi ngicela ukuthi u-anointe, because lento yokuthi kuthiwe ngoba sithe sishada sabekwa izandla, zisuke zibekwe izandla kufanele njengosikompilo lokuthi kuyashadwa, kodwa noma zingabekwa noma zingebekwe, bathi nina nisuke niveli nigcotshwe ngokwasezulu, ni-anointwe from God noma from above uNkulunkulu ukuthi nifanelekile ukuthi ningene emshadweni nishade, because kuwumsebenzi wenu nobabili, hhayi ukuthi kuwumsebenzi womuntu wesilisa kuphela kufanele hleze ekhulekela umuntu, nowesifazane fanele akukhulekele ukuthi inkosi ngilocate kumuntu all-right for impilo yami njengoba ngikholwa. Ngoba manje lento yokuthi uzofuna umuntu wena uthi ufuna noma ubani into engekho leyo, kodwa ufuna umuntu onama-qualities akho noma ngale ndlela one-understanding ngayo. Okokuqala, okay, siyayeka asiqhamuki sifune umshado sibe sisemjolweni, ngoba kuze kugcine kwenzeka i-mistake ethi usuze mhlambe lo muntu nathola ingane naye, then usucabanga ukuthi hhayi kusho ukuthi uyena impela unkosikazi wami, kusho ukuthi fanele ngimthathe ngimenze. Yes, kusuke kuyinto leyo osuke usuyisho, kodwa ngokomthetho kaNkulunkulu akakuvumi ukuthi umuntu uma uzoba nonkosikazi ube unkosikazi wakho, kufanele uqale ujole naye. Ayikho into enjengaleyo, kufanele niqale nijolane iminyaka bese uthi uyashada, kusuke kungeyona umshado lo, senzeka iphathi yenu bese ngayazi ukuthi iphathi yani enisuke niyenza, kodwa kusuke kuyiphathi ezulwini nje isinga-recognize-wanga leyo nto njengomshado, isikwashi nje esingeke siyazi ukuthi singayithini. Right, uma ufuna ukungena emshadweni awubi nomuntu othandana naye bese ucabanga ukuthi khona umshado ozongena kuwona. Right, sisusa yonke into then ukuze kwazi ukuthi umuntu lo uNkulunkulu uma ekunika yena akuthole ukuthi vele right. 2, asimbuki umuntu ukuthi ubukeka kanjani, ukuthi kuthiwa ngoba nakhu muhle uyintombi enhle iyacwebezela bese kuthiwa hhayi fanelekile, yabo, fanelekile ukuthi impela fanele ashade nawe nceko. Ayikho into enjengaleyo, kodwa into esiyibukayo sibuka i-quality of life, ukuthi uphila kanjani lowo muntu. It's not about education ukuthi ufundile noma unjani, because education is an additional thing kule nto osuke wena uyidinga. Quality of life into ebalulekile, umuntu akabe umuntu okwaziyo ukuyithiba,
akabe umuntu ongaphili impilo onabangani abaningi, umuntu onabangani abaningi abadida ingqondo. Akabe umuntu ongelona uhlobo lomuntu okhuluma njalo iredo. Fanele mawumuntu uzothatha umuntu wesifazane, uthatha umuntu oyiredo okukhuluma kuze kume ilanga, right? 3, akufanele uthathe umuntu ophaphile. Yabona umuntu ophaphile uyingozi, uyingozi ngoba eziningi izinto zenza ngokuphapha, akazenzi ngokulalela uNkulunkulu, right? Umuntu futhi ophaphile isikhathi esiningi kujwayele kube yithatha, okay? Bese sizothini? Ngalinge nje ulingwe lezo zinto lezo because azisho iquality yomuntu lezi zinto engiyishoyo. Akufanele utshelwe abantu ngomuntu ofanele ukuthi wakhe umuzi wakini noma wazi wakhe umuzi wakho naye. Kufanele utshelwe abantu ukuthi nangu umuntu yena ofanelekile ukuthi ngilokhuze mina ngimshade. Ungamvumeli umuntu noma ngathi umuntu omthembe kangakanani, yabo. Ungamvumeli even abazali bethu kulesi sikhathi samanje akusafanele umvumele umzali uma efuna ukukutshela ukuthi shada abantu, thanda abantu, because uma bengakholwa nabo mhlawumbe uzalwa abazali abangasindisiwe, yabona. Uma bengasindisiwe bezokutshela ukuthi thatha abantu, bazokutshela ngokwesistimu yonkulunkulu ababakhonzayo because yonke into abayikhulumayo kuwena uma usindisiwe akufanele uyimukele, yabo. So ile nto ethi abanye noma besindisiwe abanalo ilungelo lokuthi bakutshele ukuthanda abantu alabani, ngoba ekugcineni uma kuvuka iy'nkinga emshadweni, wena ngoba utsheliwe ngalo muntu njalo kufanele urifeye kubo uthi nangoku usibani bani seqala ukuthi, nangoku usibani bani seqala ukuthi. So into eyokusiza nje ukuthatha umuntu wenhliziyo yakho omthanda wena nobonayo ukuthi nifanelene ngale ndlela wena usuthe uma ukhuleka uNkulunkulu wakumbulela ngayo. Never allow umuntu ukuthi akuqokele umuntu ozothandana naye, okay? Okunye la mayuyilida akufanele ushade umuntu othola ukuthi usenengane yomunye umuntu, cause umuntu wesifazane uma enengane yenye indoda, ngizokubeka ngokucacileyo ukuthi labo bantu abahlukani, bangasho bathi bahlukene kodwa njalo njengoba ehlezi ephethe igazi ephethe ingane iyi-representative yegazi laloyo muntu, so njalo bayohlezi benawo connection. So uma umuntu ethi ufuna ukushada nawe kodwa ubaba wengane esaphila, ukwazi ukuthi ungena esithenjini wena. So ngesikhathi ungena lesi sithembu sakho, uma sesikuxaka akube yinto ubuvele kufanele wazi ukuthi ubuyilindele ukuthi izokwenzeka. Awungeni othandweni uma uyinceku. Ngiyabona uma uwumuntu nje general, uma uyinceku yenkosi awungeni othandweni nomuntu onengane enye indoda leyo isaphila, ngoba uyoba yiphele endlebeni uyoze uyisole ukuthi wawenzani, okay? Okunye, asishade nomuntu odivosile uma umuntu ongakazi ushade wena nceke yenkosi. Uma uyinceku yenkosi awushadi nomuntu odivosile, because uma ushada nomuntu odivosile udisobheya izwi elithi ushada nomuntu odivosile ufana nokuthi usuke enze adultery ngokweBhayibheli, ngoba lisho njalo lithi uma umuntu eshada umuntu olahliweyo bafana nabantu abakhomitha i-adultery bobabili. So asikwenzi-ke lokho, kuzoba yini enye isexwayiso esithi ama-leaders fanele avuke aqaphele uma sekukhuluma ngezinto ey'mayelana nomshado. Ungathathi umuntu ngoba ukwi-pressure yokuthi uthi usunesidingo sokugijima ukuthi ngifuna nangu umuntu ukuze ngikhone ukuya phambili. Iyona ndawo engatatazelelwa-ke le, because isuke idinga ukuthi yonke into oyenzayo uyenze ngesineke ukuze uma kukhona ama-challenges avuka endleleni ube neshow ukuthi ayoba lula ukuthi uwazi ukuwa-resolve, because uma ungena ngenxa ye-pressure uzoba nenkinga, igcine idilika-ke into yakho kodwa uyayenza, okay? Ezinye zezinto lezi esibona ngazo ukuthi lowo muntu leyo siyam-check-a ukuthi 1 unayo ne-respect, because umuntu ongena-respect awukwazi ukumthatha ukuthi uzoba naye othandweni.
umuntu one-self control, umuntu okwaziyo ukuyiphatha, umuntu o-self controlled, umuntu okwaziyo ukuyiphatha, okwaziyo ukuyithiba ey'ntweni ezi-wrong, akwazi ukuthi abe nesimilo, okay? Akabe umuntu okholwayo, awukhonza kule nkonzo wena okhonza kuyona, because lento yokusuka kwelinye ibandla labantu abangasindisiwe, msindisiwe noma uyikhonzela nje noma liphi ibandla, hambe uyolanda umuntu kwelinye ibandla, vele usuke umikso woNkulunkulu. Ngesikhathi usuka ensindisweni uyolanda umuntu ebandleni elingasindisiwe, usuke wenza vele into uNkulunkulu amelene naye angayifuni. uNkulunkulu akayifuni leyo nto, ukuthi nithathe abantu bezizwe nibafake kwi-kingdom yakhe, ngoba leyo nto leyo wake waxabana nama-Israyeli ngesikhathi kade efika kulesi sizwe esesinqobile. Uma efika khona afika athatha amantombazana akhona awashada, wathi uNkulunkulu ngenxa yalokho uzobabhubhisa, yabo. Into eserious le, akusikhona ukuthi makukhuluma ngokuthi uNkulunkulu umelene nokuthi umuntu ukholwa uthatha umuntu wezizwe ukuthi uzoshada naye. uNkulunkulu akayifuni nokuyibona into enjalo. So usuke emelene, that is why akufanele ukwenze. Noma ngathiwa uthi wena hayi ngimbonile ukuthi right, akufanele abone wena, abone uNkulunkulu ukuthi right, okay? So kufanele uyazi history yomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe unjani, yabo. Kufanele uyazi history yomndeni wakhe ukuthi bazalwa kwifamily enjani, ukwazi uma wekhona abazali bakhe besaphila, hamba ubabone, ubabone, create amaplan ukuthi ugcine ukwazile ukubabona ukuthi bayabantu abanjani, mhlawumbe uma ungakwazi ukugcina ne-communication nabo, ukhona uku-communicate, ubafunde, because you have to ubazi abantu, uyazi history yabo ukuthi bangobani, baphila mpiloni, imindeni yabo yona yasukaphi, baqalaphi, yonke into. You must collect all that information in order for you ukuthi uzi-involve in that person. Ngoba isizathu sithini, sithi uma ungena abazali bakho ungabazi, inkinga ithi iy'nkinga zonke ezikhozwa abazali bakhe empilweni yakhe, lo muntu ongena naye wena emshadweni, uzozibona uma usungenile ukuthi abazali bakhe banjani. Kanti uma uyenza lento before ningene emshadweni, wenze yonke i-research, ucollecte yonke information oyidingayo ukuthi uyakwazi uyisebenzisa, kuyakulekelela ukuthi ibhedini ibe lula kuwena, ungabisaba nomthwalo onzima, kuba lula. Ngoba uma uthi okay, bayakholwa abazali bakhe bane-history enhle vele ekukholweni, yonke into yabe right, so ekugcineni-ke ayikho into ezokuxaka lapho, nawe usuke usunalo igama elithi-ke kusho ukuthi ngithathe umuntu right, because once abazali bangakholwa, wakholwa yena, enye yey'nkinga leyo. Ngoba isizathu sithi ingane ilalela abazali bayo, ngesikhathi uthatha umuntu okholwayo abazali bengakholwa, inkinga izothi bazomkhontrola ekuthenini agcine edistroye lento le oyiphethe kaNkulunkulu. Umzokhumbula uSolomoni wayekhonza uNkulunkulu, wathatha amakhosikazi ayekhonza uNkulunkulu njengalokhu ayekhonza uNkulunkulu, waqhubeka waze wafika kulaba abangamkhonzi uNkulunkulu amkhonzayo. Lithi iBhayibheli wafika nomunye umama, bafika omama ababengamkholwa uNkulunkulu, bekhonza izithixo, bafike bamkhipha kuNkulunkulu ophilayo, bamkhonzisa uNkulunkulu babo. Uma uthatha umuntu ongakholwa, usuke usuvele usuyifakile idivozi kuNkulunkulu ukuthi isuyingakenzeki manje, kodwa uma uthatha umuntu ongakholwa, usuke uthi wena awunankinga noNkulunkulu wakho, ungamyekelela ngoba uhehwe lolu hlobo lomuntu. So-ke ngiyakhumbula ukuthi kwagcina kwenzekeni, kwagcina kubhedile uSolomoni ngayo leyo, nokuhlakanipha kwagcina kwafana nobuwula, ngoba ekugcineni wagcina engasasizi lutho, right? Sizothanda futhi ukuthi ngisho ukuthi sihamba sifike la ekuthenini uthatha umuntu ongakholwa, ubukholwa, yes, disobey one of the rules kaNkulunkulu abalulekile. Umshado akuyona into esiyenza ngokuthi sithi hayi sesiyamdabukela ukuthi sinokungena, ayenziwa leyo nto. Akukho umuntu ofanele ukudatshukela, into eyenziwayo wenza into efanele ibe sezweni likaNkulunkulu, because umshado wabantu abangakholwa awufani nomshado wabantu abakholwayo, because umshado wabantu abangakholwa
urepresenta nje yena lo nkulunkulu abamkhonzayo. But abakholwayo urepresenta uNkulunkulu u-Almighty God. Umshado uyisibuko, uyisibuko sikaNkulunkulu emhlabeni. Abantu mabebona abantu abashade ngokwecebo likaNkulunkulu, babuka bona, babona uNkulunkulu. Ababuki umshado kuvuke iy'nkanuko zabo, kodwa babuka umshado wabantu ababili bese kuvuka uNkulunkulu, ngoba uma behlanganiswe uNkulunkulu kusuke kunenkazimulo ebambathile. Right, so-ke yilezo zinto ey'balulekile nekufanele si-understand-e, sizazi. Uma-ke sewuthola ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi aphume emshadweni agcine eseba umuntu ojulayo kodwa ebeshadile, isizathu hhayi ukuthi senzeka manje, ukuthi senziwa ukuthi kushuthi akayiphethe kahle, konakala lapha ekuqaleni, laphaya ekuqaleni, hhayi ngoba kuyinto eyonakala manje, konakala lapha ekuqaleni ukuthi akayikholekthanga yonke information edingekayo, and naye wayengakabi nalo ulwazi lokuthi umuntu onjani okufanele ungene naye emshadweni. Right, so-ke ngiyathanda ukuthi ngidlule la ngenkathi u-Isaka ekhethelwa unkosikazi. Mawufunda uGenesis 24, ngithanda ukufunda lapha sebesendlini. Lo muntu wayethunywe u-Abraham ukuthi ayombhekela umuntu azokwazi ukuthandana naye, azoshada no-Abraham no-Isaac. So-ke lithi lapha sebehlele endlini, base bethi siza kuyibiza intombazana. So kusho ukuthi lo muntu lo sefikile-ke, fikela ekhaya lakamama lo, lakasisi lo uRebecca. Bambiza uRebecca bathi kuye, uza kuhamba nale ndoda na? Wathi ngiza kuhamba. So ngamanye amazwi ithini lento? Ithi noma kungathiwa seyibonile umuntu wesilisa, mhlawumbe senimbonile ukuthi okay uyena lo engimdingayo, kodwa kubalulekile ukuthi nayo intombazane iyithathele isinqumo sayo, isho ukuthi ngiyadinga ukuthi ngihambe na, ngoba umuntu lo osuke kade ehlele emkhulekweni, ukuthi bakufika umuntu oqhamuka kanje uthole ukuthi akathuki, akamangali because uyazi ukuthi bengivele ngikhuleka, is one of my prayers aphendulekayo nje base kufika laba bantu, akubi into emsurprise-ayo. So-ke into-ke ithini la? Ithi ngesikhathi sebemthatha-ke behambana, noma ngesikhathi esehamba uRebecca, ukuthi le iveza muphi umqondo? Iveza okay, ngesikhathi u-Abraham etshela u-Isaac ukuthi fanele athathe bani, la wayeveza umqondo wokuthi ibona abantu labo esigazi linye nabo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu esimkhonzayo nawo bayamkhonza. So ngayo yonke indlela, ngoba noma kuthiwa babe izihlobo zabo laba, ngoba uma uzokhumbula uRebecca kwakuyingane kamalume wakhe, engathi kwakuyingane kamalume wakhe u-Isaac. So lento inika muphi umqondo? Inika ukuthi ezwini likaNkulunkulu asimthathi umuntu ongesisona isihlobo sethu ngokwezwi-ke manje nangokukholwa. So iyayiveza lowo mqondo la ukuthi senze njalo, hhayi ngoba singathi thina fanele sigqugquzele ukuthi abantu bashade nomzala babo. Asikwenzi lokho thina njengesizwe, thina lesi sakaZulu asikwenzi, kodwa laba babekhona ukukwenza bona ngale ndlela abakwenza ngayo. But la lento le iveza umqondo kaJesu la, ukuthi umkholwa awubheki ezimvini zakwezinye izizwe, kodwa ubheka ezimvini zala embusweni kaJesu. Injalo nje bazalwane. uGenesis 24 uverse 58, base bembuza, because naye akufanele acindezelwe, kodwa bambuza. Ngesikhathi bembuza babeveza lona igama lokuthi fanele ayisholo yena. Right, that is why kade ngithi asimkhetheli umuntu. Right, akangakhonvinswa futhi ukuthi ngalokhu nangalokhu, cha, akayikhethele yena ukuthi right ngiyamdinga. Yileso sihloko-ke sanamhlanje kakhulu besisakhuluma ngaso, ebesiyibhesed kakhulu ukuthi senze njani uma kufanele sibone umuntu esizongena naye othandweni, thina esibizwe uNkulunkulu emsebenzini kaNkulunkulu ukuthi sihambe ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga.